Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mayeni nobaba umsile uthando nesimbo ningixolele ngevoice ngine flu. So, kumele ngikhulumele phezulu ngiyaxolisa ngalokho. Nangoku umayeni esetshelwa umsile ukuthi umnini wadla upoison. Akuveli ke lana ukuthi umnini ingane into engeke ngize ngibe sure nayo ukuthi kulo nyaka adla ngawo upoison ubemngakanani sekuzoba esinye isikhathi leso ube kuphi umayeni kwamphatha kanjani lokho ubaba uMseleku usizo aliveza usizo olungakanani nokukhathazeka ngalendaba because into eyenzeke bathe 2020 guys angikhumbuli kahle kodwa into estrange ubaba uMseleku uqala ngokuhleka uma umayeni ekhuluma ngalento uthi ukhuluma ngento yakudala njengoba ngishilo kwi-previous video ukuthi umayeni uphuma kwi-therapist and mayiphuma kwi-therapist ukuze avoid ezinye izinto akufanele kube khona ama-stages aweqayo kulento akuyona ye-healing and efaka umseleku phakathi because umseleku uzomenywa kwizinto eziningi ezenzeka kumayeni empilweni yakhe because uyena husband wakhe lo uyena muntu oyingxenye half wempilo yakhe so ezinye izinto ezizoba wrong empilweni kamayeni zenziwe umseleku nakuba ke ezinye kuhuye ukuthi uzizwa kanjani ngalezi zinto uyanderstand kanjani kuningi nje into engayazi indaba bekuhlekisa mase kuba lana uthi khona into off asakafiki ekutheni umayeni usola bani ngoba lento ngithanda ukuthi ngenze step by step yini umseleku athi umayeni ubiye kubo umayeni bekhomba ukuthi ubesemzumbe ngoba lento edliwe umnini uyidle emzumbe uthi umseleku ubiye kubo because nike nibone ukuthi nje noma ubani mayekhuluma amanga ngiyaxolisa umuntu omdala kodwa ngithi amanga mayekhuluma amanga amehlo ashoqala ukhomba kubo kamayeni kodwa umayeni uthena bebevakashile besemzumbe la umnini edle khona lento ayidlile asakafiki ukuthi ukuba osolekayo into esibhekiwe umayeni ukuthi makufika isimo esinje esiphuthukayo siyaphuthuma phela isimo i-emergency le yilento leyo ukuthi if uye emsebenzini awusayi emsebenzini ngoba nalo udaba olusheshayo usize sikutholela ingane iluphi senze njani iqala and umama wengane unawo wonke amalungelo okuphenika even ukusola umuntu because akusize isimo leso ngathi mawugulelwa ingane fast uyazi ukuthi kumele ucabangeni ubamba uyayeka nomqondo ngaleso sikhathi kuba khona uyaphazamiseka fine because into le ekushayisa nguvalo ubaba ke wenze njani ayiphelele into abayikhuluma kuleya episode because banesikhathi sokuthi umayeni nomseleku kudlulele kuyo komunye unkosikazi ingaphelele into esiyizwile ukuthi umayeni uthi isikhathi ngikudinga bewungekho awazi ube ingxenye ye-solution ngokwethu ukucabanga sicabanga ukuthi umseleku mhlawumbe uyile nhlobo yobaba uyabazali ukuthi nayi imali ame lapho ukuthi ke usondele eduzane kwesimo ukuthi senze njani kwenziwani kodwa uma ngokuthi nayi imoto nawo petrol nayi imali gijimani and yinto lena obaba futhi abayijwayele nomalume ukuthi umthwalo awuthwale umama yinto vele abaze bayenza yanormal ngalendlela yokuthi uma umama esecomplain ukuthi hayi kunzima kube sengathi wrong because indaba yakhe le nalana sizama ukuanalyze lesimo or le situation ukuthi kwenzekeni le umayeni ayibalula ngokuthi awungisupportanga because indaba yokuthi kuzofika kudokotela siyazi ukuthi bafikile kudokotela udokotela waconfirma ukuthi kwenzakalani kwengane ngoba uthi wakhukhumala nolimi lwashintsha nanani angakafiki kumsolwa ungagijimi siyahambisana into esikuyo ileyo ukuthi zange ungisupport guys mina-ke ngoba vele ningithatha ngale ndlela eningithatha ngayo ngesinye isikhathi ma kuzokhulunywa ngomayeni
kufuneke ngifile ngendlela iningi lifila ngayo, akuzukwenzeka. Ongakwenza-ke ngoba sikwigama le-support, awuye kuma-episode kuThando Nesithembu, lana okubonakala khona ukuthi ubaba uMseleku udingeka kakhulu. Usho ukuthi wena uyambona yini. Yabo ngesikhathi usawafuna, mina ngizokwenzela i-list yakhona ukuthi nalana ubedingeka kodwa ubengekho. Yingakho sibuka nje ukuthi imali uyayiphusha ukuthi kufuneka malini, nakho agcine lapho. Mase into isiyenzakalile sekufanele kugijime umama abuye ezoreporta kuyo. Njengoba ekhuluma nje nge-system la ukuthi uMayeni wenza i-system i-collapse, kodwa akabheki ukuthi i-cause ubani. Ngoba ingane makuyinto yokuthi i-emergency le, abazali ababe khona bobabili. Ukuze nengane ingakhohlwa ukuthi uma nobaba ubekhona, nobaba futhi ubekhona. Ngize ngakhuluma ngey'ngane zo-minister, ngiyaxolisa futhi ukuthi ngenza ngabi i-example, kodwa ngiyazi ukuthi abantu laba abasebenza bengaphumuli. Ukusebenza kwabo bengaphumuli, iningi imali ethola abantwana babo ukuthi mhlampe umntwana une-allowance engaka. Mase omunye ethi, hawu, ingane yami isidla ama-drugs. Mangabuyelwa emuva naleyo ngane kubuza ukuthi yini inkinga yayo, mina nawe sizothi into elula kanti akusiyo into elula. And umuntu okuzotholakala ukuthi uyikhozi yalento uzodinwa yena. Edinwe ukuthini? Nje ngimnikeza imali engaka ngenyanga, ayikho into engamenzeli yona. Lena-ke ebalulekile kakhulu, ubukhona bakho. Ngoba phela lo mntwana lo ewumntwana wakho uyazi ukuthi u-1, 2 no-3 abazali babakhona. Uma kufanele bekhona, ubaba kufanele bekhona. Lama-events lawo ukudinga ukuthi ukhona, kodwa wena uthi imali ikhona, imali ikhona. Ezinye izinto-ke ayilungiswa imali. Yingakho kuzokudida ukuthi wena, hawu, ehamba ngemoto enjena usa-complain-a, ehamba ngemoto enjena waba depressed. Nakho-ke lokhu kwe-mental health akukuvakasheli ngokuthi isimo sakho semali sinjani. Ikuvakashela ngoba i-system yakho iyakutshela ukuthi akufanele ngabe uthwele kanje, akufanele ngabe u-strong. Ayikho into ekubizile ukuthi iba strong. Wuwe okhethile ukuthi kulezi zimo kufanele ube strong, kanti ayikho leyo nto. Bhekana nesimo nokudlula nakhona, njengoba sizwe nje abantu bethi, hayibo ezinye izinto udlulisa ini qala. Siyazi ukuthi yini edluliswayo nento athendwayo ukuze idlule. Ngoba manje ngeke ukuthi wena umuntu ulimele base uvela uthi akathi akubuhlungu, kubuhlungu nje. Ukuze phela lento idlule akadile ne-pain. Ukuthi iphela kanjani-ke, idingani le pain ukuze iphele. Hhayi ukuthi umuntu akahambe nobuhlungu. Mase umuntu useyakholaphsa, uyawa, uwe futhi obabaza kuqala. Bengithi ngizoyenza le step by step ngoba ngibona izeluleko eguys eziya kuMayeni. Kube-ke nalento yokuthi umuntu abantu bathi u-rude. Mina nginenkinga, yabo umuntu make wathi wena akekho right, ngibe specific wathi umuntu mhlampe hey uyahlanya ubani. Ngifuna ukuzwa ukuthi uthini kuqala before ngisho ukuthi uyahlanya. Ukuhlaza ubani. Ngifuna ukuzwa ukuthi uthini kuqala before ngithi ukuhlaza. Yingakho-ke sohlezi sixabana ukuthi nina baze bathini guys, abanye bathi sinomoya mhlampe womkhofu masilalela uMayeni. Sicabanga ukuthi uyena unkosikazi othinta kakhulu i-reality yakhe kuqala before i-reality ye-TV show or i-reality yesithembu, because indawo akuyo angimboni epretenda ukuthi ngilana ebengekho la. Yingakho simbonile efika kwe-therapist. Ukufika kwakhe kwe-therapist kodwa uthi ubehlukunyezwa kakhulu emsebenzini, and ile pain-ke ebifika nendawo asebenzela kuyo ibisemphazamisa ekhaya. Enye pain ebikhona before yile yabethi uyakwazi ukuyihandlisha. Kanti mayifika lapha kwi-therapist bazothinta zonke iy'ndawo, onke amakhono empilo akhe. And la makhono empilo akhe ase-invite abanye abantu asebekhona empilweni yakhe. Yilana-ke asetshela khona ubaba uMseleku iy'ndaba ey'ndala. Into la manje ngisazama ukuyicabanga, ngicabangisisa ukuthi kuhlekisa ngani ukuthi umnini wake wadla uphoyizeni. Kuhlekisa ngokuthi indaba endala. Ukhumbuleke, yabo ubaba lo kade ehleka ukuthi
umnini wadla uphoyizeni, ubaba lo wadeluleka uMpumelelo ukuthi wawuhlaleleni ubuka belwa phambi kwakho, into yokuthi ukhathalela isudu ngaphezu kwesimo. Yabo? Angithi kuyenzeka guys ukuthi masululeka umuntu ungayiboni, kuyenzeka. uMpumelelo kuthiwa yena yini eyayimenza ukuthi ahleke kuliwa. UMseleki yini emenza ukuthi ehleke makuthiwa umnini wake wadla uphoyizeni. Sengifuna ukwazi nami, uhlekisa ngani? And yini emenza ukuthi yena agijimele ukuthi uMayeni ube kubo kade semzumbe. Emzumbe-ke egcekeni labo. Angeke sizwe sibale ukuthi ubaba uMseleki ube nezitho ey'ngakanani before siya kumakhosikazi. Kodwa sikhona isitha sokuqala esavezwa yile TV show ngesikhathi besho ukuthi uSineya wahlukunyezwa umuntu wayisihlobo sikababa uMseleki. And uma ngibheka ilowo muntu ongamthandi, okwazi ukuthi enze into enjalo ngoba wamfaka enkingeni enkulu ukuthi uzoba nengane ene-trauma ezoba kanje ebe kanje, because after ukuhlukumezeka kukaSineya yila eba umntwana oba nama-challenges amaningi empilweni. Kodwa sengayikhiphi indawo la yena a-responsible for izinto azenzayo ngempilo yakhe. Kodwa kukhona umuntu naye owumsuka walento uSineya simbonayo yona nathi sesithi eyibo, akasale esenzela uMaceleke ukushintsha kwakhe, esenzela uMacele. Yabo ushintsho lakho kufana nokuthi ubonge uMacele ukuthi ufike waba umama empilweni yakhe, enze lokho. Guys, ngisendaweni engangivumeli ukuthi ngirekhode, ngine-flu futhi kuningi okunye ngiyacabanga ngaleso sikhathi, kukhuluma ngaleso sikhathi ingakho amavidiyo amazoba amahliphihliphi. Into ehlekisa nami ngisayicini, kodwa ngibuka nangaleso sikhathi uSibindi ehleka ukuthi kuyaliwa phambi kwakhe. Sengithatha lena ukuthi hawu kwakuyindaba eserious ukuthi naba abantu bazoshana phambi kwakho Sibindi, wenze njani? Wahleka. Nangu uMseleki etshela ukuthi kudala enye into eyenzeka because into uMayeni aze kuyo ile support engapheleli kuyena ezuMayeni nomnini ezingane abaMseleki because unazo ezinye iy'ngane. Endabeni ukuthi la udingeka khona yiba present, la ofuneka khona ziveze ukuthi wena lo. If i-call yokuthi uhusband akabe khona as uhusband akaveli. If i-call yokuthi naye ingane idinga ukuthi akaveli as ubaba. Kodwa akasazi, washo usisi kaMseleki, esho kuMseleki wathi njengoba uqale wena wathi uqala isithembu, wenza into oyaziyo, nokunye ozoqhubeka nakho uzobe unokwazi. Hhayi ukuthi asimzweli kubaba uMseleki njengoba sibala lezi zinto esiy'bona zivela ku-TV show, esibuka nanokuthi nje umuntu ziyam-affect-a kwanaye. Into engeke size siyenze ukuthi sigijime sibambe ukuthi ngoba esethe ngiyazisola ngokumshada evimba ukuthi sizwe indaba yonke. No, asihambi-ke kanjalo. Sifuna ukuzwa ukuthi uMayeni uthini before afike kuqala ubaba uMseleki esethi ngiyazisola, because ukusho kwakhe ukuthi i-biggest mistake useyazivala-ke ukuthi asingasalaleli omunye unkosikazi because usefika nalo flag yokuthi i-biggest mistake. Nakhona lokho nje kuwu-red flag ukuthi ngathi unkosikazi wakho ekhuluma ukuthi so kwenzeka izinto ezikanjena. Umbuzile futhi ngoba uye umbuzile ukuthi-ke njengoba i-experience yethu ingakaze ibe yinhle, u-1, 2 no-3 or yini nani ofuna ukuthi siyilungise. Uqale ekuqaleni. Yena sekhathini ayikho into engike ngiyenze right. Hayi bo, sibajwayele abantu abanjalo ukuthi ofuna ukuthi asinake nabo ubuhle bakhe mase singasanaki ukuthi kuthiwe lungisa ini. Ngoba uMayeni umenzela lula ukuthi nawo ama-corrections ezinto ozenzile kwi-past. Afike komunye athi dlulisa, kudlulisani? Oh, yini la edlulisayo ngoba wena uyayazi. Umbuzo uthi yini ongayibuza uMayeni? Mase omunye athi dlulisa. Adlulise ini? uMayeni akadlulisi. Yabo ukuthi indaba sifuna ukulalela uMayeni kakhulu kunawe ngoba uMayeni ukhuluma ngestori sakhe. And mina nawe sibamba 2% westori sakhe, kodwa kulo 2% wena ulalele uzwa nje into ethi dlulisa. Asilwi-ke kodwa, bye.